Ke tlile mona ho tlo complaina ka motho wa ka. Ee, ke batla ho arohana le yena, jwale ha a batle yena. Eh. Manje uma ufuna ukuhlukana naye, ngabe yini eyenza ukuthi ufune ukuhlukana naye? Eyi, unento enkulu kakhulu, unento enkulu manje, iyangilimaza lento yakhe. Hayi hayi, manje angisakwazi ukuyibekezelela ngempela, angisakwazi. Uma uthi unento enkulu, mhlampe sisi wami, iqale nini lento? Uthandane naye evele ebe enento enkulu noma mhlampe kwenzakaleni? No, ibincane kuhlezi, ngoba akekho nje umuntu ongayibekezelela lento engikuyona, ngeke. Hayi nje motho a tla a ka kgona ho itiseletsa le bona se ba hodile, tla kgona ho ba hlalosetsa hore na hobaneng. Nna ntho e ke e tletseng mona ukuthi nje angisakufuni, ngikhathele wena, ilento yakho inkulu, iyangilimaza and ibuhlungu futhi. Ngikhathele nje ngoba ngiyabona ukuthi ngizovuka esibhedlela ilento yakho. Sisi, ngabe uthi mhlampe yini into yakho othi ukhathele ngayo? Ibeke nje straight. Ipipi lakhe likhulu, nkosi yami. Oh. Likhulu. Yonto engibizelwe yona leyo la. Iyona into engibizele yona ukuthi uhlukane nami ngoba lento yakho iyangilimaza, hamba ulimaza abanye, mina sengikhathele manje. Akwazi ukuthi wena ungasho kanjalo ekugcineni kwaba wena futhi wacomplaina, ungitshena ukuthi angikhulise, unenkinga, wara wara, awungizwa noma kahle. wayikhulisa, Usuyangixaka kodwa manje uma sikhuluma kanje. Manje mayisingaka iyangixaka nami, isibuhlungu impela, ibuhlungu. Why uthi angenzi into Iyathusa, ekugcineni? Why? iyathusa, Why uthi ngisho angenzi into ekugcineni, nomakhelwane. uzongitshena ukuthi iyaqaka futhi manje? Nomakhelwane bahlezi bengihleka ngenxa Yazi, yakho. yazi ukuthi sengiphumaphi, yazi ukuthi sengiphumaphi mina. Uphumaphi? Truland. Uphumaphi? Ngiphuma ekhulisa ngoba uthi awuzwa ngithi. Wawuthi awungizwa ngithi. Buka manje, iyangilimaza phela. Ngabe Isiyakulimaza awuyikhulisa futhi ngale manje. ndlela-ke, ngabe Kodwa yabona ukuthi mhlawumbe udlala ngawo. uyenze Bafo, Kodwa yabona ukuthi ibe udlala ngawo. Bafo, ngabe ngconywana uyikhulisile, at least. uyikhulisile bafo. Uyikhulisile. Ngikhulisile, mfethu. Mfethu, uyikhulise ngani? Mhlawumbe umbukeli uyayibuza ukuthi ngoba wena uyayithanda mesingaka, bafo. No, angithandi nami masingaka, kodwa le ngakhulisa khona bathi ngoba ngihamba ngaya kuyena lo muntu wangitshena ukuthi hayi, isigcinile manje, ayangikhululeka. Ngoba nami Ikhulile. sengishayisa ngovala yabo, uma Oh. ngithi ngiyabuya Oh, ayikho engathi buhlungu. saqhubeka mhlawumbe sazokhula. Ayikho buhlungu, bafo, ngathini? Ayikho buhlungu, ayikho buhlungu, hayi, ayikho buhlungu, i-right nje. Mhlawumbe mfowethu umuntu uyayibuza. Yena uthi ayikho buhlungu kuyena, kodwa kumina ibuhlungu phela. Kumanje ngiyagula Asilimali mina, isinya. isinya sibuhlungu. Cha phela, kusho ukuthi awayijwayele, usazoyijwayela. Wena Angeke, bekezela. kuyijwayela. Hayi, bekezela wena, Angikwazi, uzokwazi angikwazi ukujwayela. ukubekezela, Uzojwayela, khululeka, angikwazi. bekezela. Ngeke ngize Please. ngiyijwayele, sikhathele shem, ibuhlungu. Ngikhathetse, ngikhathetse kuwena. Uma ngikubuka nje, mfethu, nami ngivele inyakaza, ayikho nami Ah, into jwale engiyenzayo. ulimale nna. Sorry. Yo, angeke. Ayikho into engabekezela. Uthoko ke tla bekezela sepetlele he ha o le jwalo. Angeke, ha ke sa o batla. Ha ke sa o batla. Ha ke sa o batla. Understand, ha ke sa o batla. Ha ke sa o batla. Arohana le nna. E bohloko ntho ya hao, e bohloko. My sister, how do you feel? Hore yena o batla wena? Eh, ha ke mbatle nna. Ha ke mbatle. Ha ke mbatle. But yena batla o batlwang yona ya wena. Ah, ha ke mbatle, ke batla e mong motho. Oh, Ke batla e mong motho. u feel kanjani mfethu yena mesho?